Akazi-ke noma akazi uma ngixolisa sengiqedile kuyenza le nkonzo noma ngixolise manje, kodwa ngifuna ukwazi ngiyaxolisa uma ukuthi ufike uhamba nentombi yakho warabheleka bengaqondile nawe nentombi yakho, uma ukuthi irabhelekile kuwena bengaqondile. Angithi eqinisweni eqinisweni amanga bawagcikisa eqinisweni mayethi ukuthanda kweqiniso uqamba amanga ngeqiniso. Eqinisweni amanga bawagcikisa eqinisweni mabethi ngikuthanda kweqiniso baqamba amanga ngeqiniso. Intombi ishelwa ngamanga, inhlanzi ishelwa ngamanzi, iqiniso lidayiluthwe ngamanga. Intombi bayilutha ngamanga. Bayitshela wonke amagama edinga ukwezwa, ihlule ukuzibamba inikele ngezinto ezidinga ukukhwezwa. Ngoba iluthwa amagama abawakhulumile, yayinhloso ukuyibona mayikhumulile. Abafana banamanga, mina ngiqinisile. Bazofunga isifungo zamanga. Bazofunga isifungo zamanga, mina ngifunga uma isitrukodi ngifunga utshani. Bayofunga uNkulunkulu uma befuna ukholwe okushiwo yibo. Qaphela, baningi abaqaqwabe nethemba lokuthi basazofaswa. Ngiyazi emehlweni akho, ngiyazi emehlweni akho njengemvu, kepha kuyovela impisi make kwasuka isikhumba, ngiyakukhumbuza. Uye bese ufuna ukufeza izinkanuko ngenkani bhasobha, ungavulwa ngenkani kokhala bhisobha, ungavulwa ngenkani likatshwala msukuflopha, ungathi abafana bayafana, ngoba ngikutshelile ukuthi abafana banamanga, mina ngiqinisile. Bazofunga isifungo zamanga, mina ngifunga uma. Kanti namantombazane anamanga bayacikisa eqinisweni, athi akuthanda kweqiniso aqamba amanga ngeqiniso. Izitombi sayishelwa ngemali, zidlubusha zibushewa notshwala, zinjengesibusiso esisiqalekiso esilethwe ngobuhle. Umfana uluthwe ngobuhle, othandweni weza ngobuso, kanti obabo bayapenda nge-makeup ne-mascara, bazidweba izithombe abangesizo. Makufika izimvula zempilo zisusa upende, makufika izimvula zempilo zisusa upende, kusala umyeni uyabaleka. Umfana umfana makufika izimvula zempilo kusuka upende, kusala umyeni uyabaleka. Umfana uluthwe i-high waist, ibhuluko elimpintshayo, kanti mhlawumbe inhloso bekukubamba isimilo esimxegayo, ngoba eqinisweni amanga sangisa eqinisweni. Sizithanda kweqiniso, sinesiqalo manga ngeqiniso. Qala ukubizana ngeyi-3 wathini uthando singakaliqondi, sicela uphuma.